Uyabona nje bisisi lapha impela igebe ezu-20 zobe iginqiwe. Mina ngizoliphatha ibhakede. Fanele uthole ibhakede nawe lokuthi sikwazi ukufaka inyama. Phela kusehlobo. Le nyama fanele sibuye siyitakile izobola. Fanele uphathe ibhakede nawe ngoba sengathi wenze libhadi lokukhongozela imvula emotweni kanti sofaka inyama. Mawuzoba isidididi futhi laphana uzofika ube namahloni lokubheka phansi lapha yo-overtake wosichinkile lezi ngofolo lezi ngoba uyayibona ziyithatha inhliziyo kalo ziyithatha inhliziyo kampunzi lezi ngofolo. Uma uzofika laphana lokuthithisa ubheke phansi uyobona usichinkile layisha inyama phambi kwakho. Phatha ibhakede siyosebenza laphana. uJob uyambona ukuthi usile sethi manje hayi nizokhipha u300 mina ngikhipha 1000 wena ukhipha u8. Lolu usanje ngayo umcineka lo yini sekhipha mancane kangaka uJob ngoba uJob phela uyasebenza elangeni. Holile futhi inyanga iphelile. Kusile nakho lokho kwaJob.